uNkulunkulu akakulonde uphile uphuzo uphumelele. Pastor Winning lo uyachaza amaphupho. Inamba yami ngiyisense ngoba uyimember channel noma ngoba uyacontribute kwi-channel kuphela. From 9 to 5 time ngokuphela, from Monday to Friday WhatsApp. Lungelo kusho ukuthini ukuphupha i-ex yakho ekupha amakhekhe chopper cream nesmile ebusweni akabingelela kapheli. I fail to comprehend why umuntu efuna usizo kodwa ehlukubingelela nokucela. Like I don't understand abanye abantu. Entitlement. You may have had the phupho where umuntu ubuthana naye kuphi imali, kuphi amakhekhe, kuphi ukudla bla bla bla. But akasibheke ngamakhekhe ngamabomu. So kwabanye uma uphupha i-ex kuyabopha ukuthi uma ikupha amakhekhe ngoba lokho kungaveza ukuthi lo muntu uyakuthanda noma usakuthanda futhi ingenzeka ukufisela okuhle nempumelelo. Noma ke lo muntu uzozama ukukunika uthando noma ukukhombisa uthando olumnene. Izakha 7:8 woza sinyelisane ngothando ukuze kuse sijabule ngokuthandana. 2 kwesinye isikhathi uma kungenzeka uphupha i-ex kuwuphawu oluhle uma ekupha amakhekhe ngoba lokho kusengasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu ungamlahli, ungalokuthi umzibe ngoba uyena ophathiswe inhlanhla yengcebo. Yabona? Uyena ophathiswe inhlanhla yemali. Yabona? Futhi uma lingabuyisana naye kungenzeka uyena. Abanye abantu basisho nje abanye abantu uyathola ukuthi lo muntu ohlangane naye uhlangane ngepurpose ukuthi yena unale power yemali. So by association nawe uzokwazi ukuthi ugcine izinto zakho yilunga. Yabona? Ngaleni uze nale nhlanhla. So Izakha 31:10 ngubani ungathola umfazi okhutheleyo na ngokuba ke inani lakhe indlula kakhulu amarubi. Inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye ayikuswela inzuzo. So number 3 kuyenzeka uma uphupha ukuthi i-ex kube uphawu esingathatha olubi ke uma ikupha amakhekhe uwadle nje ngokukhala futhi yabo olungakhomba ukuthi kungenzeka lo muntu uyakuthanda futhi uphephetha ngedliso lothando. Yabona? Izakha 5:3 ngokuba izindebe zowesifazane ondindayo zikuconsa izinyosi umlomo wakhe ubushelelezi onamafutha. Kanti Izakha 31:30 ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize. Siyabonga kakhulu besibheka la uma kwenza iphupha i-ex yakho ikupha amakhekhe. Besibheka la udaba oluvela lapha kulungelo kodwa ngale kwethu angithandi into engamile.